But we turn attention to Canada, the land of maple syrup, hockey, Justin Bieber and Drake. Back on the big stage for the first time in 36 years, they kick off against Belgium. And just a Igama nguBhaka isibongo kansama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingqwele ephuqaphuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa labetshise ithuluza ngahambi nalo ngilifice ensimini uxamuxakile sazoshuba kusangezeka noma yini ngomafavuke njengedangabane kunogwathi ophatha ikhulule kumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makusho ha konakeleke namhlanje angisoze ngakhuluma into engingayazi uyabona bengabe ngithi emhlabeni idlozi lakho libalulekile ngicela ukuhloniphe lokho mangabe ngithi emhlabeni ngoba idlozi lakho liphila kuwena njengoba libalulekile idlozi lakho and idlozi lakho liphila kuwena kushuthi wena ubalulekile yini ubaluleke wena ingoba kuwena kuphila idlozi lakho kanti idlozi lakho libalulekile lisubmitha kubaniki idlozi lakho lisubmitha uNkulunkulu enye inyoni engakutshela into ehlukile kulento engiyishoyo ukuthi idlozi lakho libalekile ngenxa yokuthi idlozi lakho liphila kuwena lokho kwenza ukuthi wena uthanda ungathandi ubaluleke mina nje ngiyakuthanda wena and angithandi wena kuphela ngithanda wena mase ngithanda idlozi lakho ngokuthi wena usubmitha kwidlozi lakho kanti idlozi lakho lisubmitha uNkulunkulu okusho ukuthi wena uyamthanda uNkulunkulu ngoba uyalithanda idlozi lakho kanti idlozi lakho lisubmitha uNkulunkulu yilabo bantu ababalekile mase kuqhamuka omunye ekutshela into eyisidididi engathi khona into ebaluleke edlula idlozi lakho hayi ufoka ukwenza isilima ke loyo inyoni le hey izwa ngami ingakho mina noma ngisiza umuntu into yokuqala engihloniphayo idlozi lakho umuntu mase ngihlonipha yena nizokhumbula ukuthi mina angena lo muntu othi bengabe eshe into ngisho into ngoba ngithi nje ngimani ngiyasho noma ngiyaqagela ma ngisho into ngoba into engiyishoyo isuke izokwenzeka angiyisho into engeke enhlobo ize yenzeke khohlwa angisho futhi angisoze ngavele ngavula umlomo ngahema mina never mina ngingasho into ezokwenzeka ngonyaka ozayo kodwa ngiyibone manje
ngibone manje njengoba manje mina ngikutshela ngithi empilweni mfowethu ayikho into esothi ibaluleke kudlidlozi lakho ungaboni kungathi wena uyashayeka ingoba abantu abakushayayo bathole intuba yokuthi wena uyalingabaza idlozi lakho base bethola intuba basebenzana bethola intuba base bathi okay ke khohlwa idlozi lakho manje qala ke manje wenzeni khuluma kulento ke manje akuhlambi kanjalo ingakho mina bayazi abantu abanomakhandakhanda ingakho mina mangabe uthola umakhandakhanda ngikutshela ucaca ungamane uyeke umakhandakhanda uthi uphakamisa amandla edlozi lakho ingakho mawuthola funa straight uqondo lwandle ngoba abanye abantu bawangabeza amadlozi abo azabaduba azadinwa amadlozi ukubona ingane yakho bengabe ngingabazi umzali ukuyibona ingane yakho bengabe ngakuhloniphi umzali ukuyibona ingane yakho mayenza into edume ekhanda umzali khona isikhathi esifikayo la kuba sengathi uyayiduba ingane yakho ugcina ungane ndaba ukuthi kwenzakalani kuyona ngasikhatsini ngoba yenza into edume ekhanda kodwa ukuthi uyayiduba akusho ukuthi awuyifuni ukuthi uyidubile ngoba ikulalela akusho ukuthi ufunife usuke uphatheke kabi ngoba ikulalela bese uyaziduduza uthi awuthi ngimiyeke nedlozi lenze njalo ukuthi idlozi lakho wena ulingabazile laduba ukuthi idlozi lakho wena ulande into eziyingozi walanda into ezingangeni endlini wayifaka endlini ngeke lize likulahle kodwa lingakuduba ngoba libonani libona ukuthi wena ubhiliveli kulona ubhilivela kuleto ubhilivela kuyona ingakho kuyaye kuthiwe ifu elimnyama elikusarroundile livimba isidalwa ukuthi sisondele kuwena ubani osuke landa ifu landa umuntu ifu mina nje mfowethu mangabe uthi uthanda uKing Bhaka gcina ngoKing Bhaka qala ukuthanda idlozi lakho kuqala umini uzongithanda sewuza nedlozi lakho sihloniphe lona ngoba ubungamazi uKing Bhaka umaze kulonyaka yonke leminyaka idlozi lakho belikwalivuka kabuhlungu lizama ukukuvikela lizama ukwenza yonke into liwa kabuhlungu mina mase uqhubene nami ngisupport idlozi lakho ukuthi umsebenzi beliwenza belishaya belivala benza yonke into umsebenzi beliwenza phezukwakho ngithi mina phezukwalelo bunzi lolo ngisupport idlozi lakho ukuthi aqhubeke la kugcine khona ila ngena khona umakhandakhanda uzofaka lo umakhandakhanda akuyona iproduct uhambo oqalayo once umakhandakhanda siyaqala uhambo siyalihamba uhambo kukude la saya khona kodwa sibambene ngoba unomakhandakhanda mina wami mangikubona ukuthi ufuna ukukhubeka ngiyakuphakamisa ngoba umakhandakhanda unalawo mandla mase qhamuka omunye umuntu ekutshela ngokuthi praise umuntu usemhlabeni kwashakwacima khona kwashakwacima hey fuck off man fuck off lento engikutshela zona zamba step by step bonke abangilalelayo amadlozi enu nizogcina nikhuluma nawo kungathi uxoxa nomuntu ophilayo kuya lapho mangabe unomakhandakhanda ungilalela kuzofika isikhathi la uzoxoxa nedlozi lakho kungathi ukhuluma nomuntu ophilayo nixoxa naye ulele ebusuku kuye kube izibonakaliso kuye ukwazi ukucela ngisho emini ukuthi hayi ngicela nifike abantu abadala khona engifuna ukuyibuza lithi gqi idlozi lakho uzofika lapho umehluko uhambo siqalile uhambo ekade bethi bayanivala uhambo lakho hey fuck off ngeke basalunga nakanye ngezidlala idididi ngezidlala o17 thina fuck off abakhohlwe ngeke baze baluke enhlobo njengoba ngichaza ngithi ubalulekile futhi kuvele ukuthi angikhale mangibona umuntu engabazi idlozi lakhe ngoba ngazi amandla edlozi ukuthi angakanani ngazi idlozi baseliphakama likulwela ngazi idlozi liwalivuka nawe ngazi idlozi sibefungile abantu bethi bayaqeda kodwa likuvikele wena hayibo uyabona nje ake sikhulume iqiniso la ngihlale ngwenza ama video ahlukahlukene kodwa into engiyibonga kunina senibonile ukuthi angishayi eceleni khona ivideo engayenza ngomhla ka5 April ngicela ukunicela nonke eningibukayo ngicela nike niyobuka le video yami yangomhla ka5 April ngoba khona imessage engayidlulisa mhla ka5 April leyo message izoproveka ngoDecember
ima izoprove ngoDecember. Ngaze ngasho ngathi ibambeni le video ni save ngangisho mhla ka5 April ngathi saveni le video 5 April mawukuthi lapho uzodideka angikukhombisi injani leyo video na injiya ile ya video le eyangomhla ka5 April nansi awuthi futhi ngiyiphendule kahle ngifuna uyibuke kahle le video ngeke ngiyidlale la uwena ozoyidlala ngifuna mina ukwenzela ukuthi uyibone nansi ithi ngiveza idate lapha ya nangiya u5 April nangiya 5 April nangiya ngangigqoke kanje nangi 5 April ngicela uyoyibuka le video uze ukuthi ngangithini ngangikade ngikhuluma ngangithini ngoZuma la ngangithini ngoRamaphosa ngangithini ngengunguthela engangakazi nokuthi iyoba nini kodwa ngaphawula la 5 April cela uhambe uyoyibona mangabe ukuthi ke mhlambe ke mangabe ukuthi mhlambe ke unedatha noma une-Wi-Fi eningi mawunedatha noma une-Wi-Fi eningi uzoqhubeka maningi nje engizokukhupulela wona mawunedatha noma une-Wi-Fi eningi ngizocela uqhubeke khona enye futhi engakhuluma ngendaba yedudula ngasho ngathi lento izophela ngathi lento ayikho ngazi nganxusa ngisho umalema kuyona ngathi ngicela ngahambi nje elwa nento engafanele kuliwe nayo into engekho leya leyo eyangoMeyi ke leyo yelukhuzana engakhuluma ngayo ngedudula ngiwakhuphulelani lamavideo ngiwakhuphula ngoba sengibonile ukuthi seningibambile ukuthi angishaye eceleni sengiyangikhumbuza ngoba abanye babe ngakabukhona la kaKing Bhaka babe ngakabukhona abanye la kaKing Bhaka sisuka kude ngenqamba manga sisuka kude kakhulu babe ngakabukhona abanye la kaKing Bhaka sebekhona kodwa manje siyabakhombisa abanye ukuthi sisukaphi la sasabukwa khona abantu abawu50 masingena ku live sasabuka abantu abawu50 kanti uNkulunkulu uthi abayiphakamisayo osigujana ke la bazothutshiswa mase kuvela amahlazo abo bese kuthi abayithobisayo bazophakanyiswa osigujanyana ngabalwela abantu ngibuka kuhamba o500,000 kuhamba o600,000 kuhamba o200,000 kuhamba o100,000 bethenga imsangana abantu bebanjwe ngolalela bethengiswa ibutternut ekhishwa inhlamvu bethengisa ibutternut ekhishwa inhlamvu yavulwa imbobo phezulu ibutternut ikhishwa osigujana inhlamvu ivulwa imbobo mayisiyaphendwa bese kuthiwa khipha 200,000 isigubhu lesi sokunika umcebo bedakwa yabo sibongele kubona osigujana ngoba ngathi mangiyikhuza leyo nto cha bayeka abantu osigujana bafowethu ngiyabonga ukuthi lento iyegubhu niyehlisile kodwa cha besenidlile bafowethu ngibonge kodwa ukuthi cha igcineni nikwazile ukwehlisa yabo ngoba basakhona ababili abathathu abaphansi kwezintaba lapha ya abasalambela kuleyo nto leyo kodwa abantu sebeqwashe ngokwanele indaba yosigujana fuck off manje fuck off indaba yosigujana hey fuck off man yabo nansi yale ngishoyo yangomhla ka25 leya 25 May ngangigqoke kanje yake lapha ya 25 May ngangigqoke kanje na uma ngabe unedatha nje ngizocela uke uyivakashele leya video leya ukuyivakashele leya video leya
yangomhla ka-25 May ku-Facebook uyivakashele ngifuna ubone ukuthi sisuka kuphi la sisuka khona njengoba sila namhlanje njengoba mina ngisho ngithi ayikho into yokuthinta ngikhona ngoba lento ngiyazi kahle ukuthi abantu abajaha wena bajaha amandla akho aqedwa wena kuqedwa amandla kumuntu amandla omuntu abuphi amandla omuntu asedlozini lakhe bese kuthi yena umuntu nedlozi lakhe bese amandla bewatapa uNkulunkulu ke bewatapa uNkulunkulu yabo so ingakho nje ngathi mangabe ngithi mina ngilwela abantu ngilwela idlozi lakho hayi bandla la uhleli khona ekhaya ngicela ukusho ngenhliziyo ukuthi uKing Bhaka ulwela mina nedlozi lami uyalilekelela ngoba ilona likulwelayo idlozi mina ngilekelela idlozi lakho ukuthi empini elibhekene nayo lilwela wena uyabona angisize ingakho ngakwazi ngomhla ka5 April ukubona into ezokwenzeka ngoDisemba ngoba lento engayibona mhla ka5 April niyathanda nithande ngoDisemba kuzokwenzeka yona le ngoDisemba kuyokwenzeka yona yabo kokwenzeka yona le ngayibona indaba King Bhaka uthi kokwenzeka yona ingoba mina uzoyizwa ithini video uzoyizwa ivideo ithini kodwa noma izokwenzeka ngikutshela manje ngeke lo ekhulunywa ngawo lapha iqeda ithemba khohlwa anoyikhuphula futhi leyo ngeke mangabe ngayiqedi ithemba uyabona bengayiqedi ithemba uyofuna ukufaka ngakusho futhi ngizoyikhuphula leyo video nayo ngakusho lokho uyofuna ukufaka uPatrice Motsepe yabo bengabe mangabe ethi yena uyofuna ukuthi Patrice ngayisho lento mangaphosisi ngayisho ngawo April ngizoyibheka leyo video ngisho lokho ke ukuthi uyofaka abantu bengayiqedisi kodwa sibonge kubona bonke ababi running ngoba bakhombisa ukuthi nathi siwuZulu sinaba abaholi abafunayo ukusimela nabaholi abakhathalele ukuthi abantu abasizwe bamelwe sibabonge bonke abaholi abacontestayo nabenza lokhu bakhombisa ukuthi bayasithanda nathi siyabathanda sifisa ukwenza noma yini futhi ukuthi ngelinye ilanga labaholi bethu sibabona bema bethi sifuna ukumela abantu nathi babona abantu baphatheleni singenza noma yini ukubasiza kodwa mabengasondela hayi mabengasondela singenza noma yini ukubasiza kodwa ngeke umsize umuntu engasondelanga ngoba njengoba ngikwazi ukuyibona into isakude ngisuke futhi nginanamaqhinga wokuthi mina ngiyidlala kanjani ngoba phela kusuke kuze report ukuthi kuzoba nje kube nje suke sinamaqhinga thina sinepower esihlangana spiritual hayi kanje life ngoba zikhona ezinye inkunzi hayi kodwa zala eKZN hayi zala futhi hayi zasegoli kodwa spiritual ke ngiqamba manga zikhona inkunzi ukuthi mase kune meeting yala emoyeni yenkunzi ukuthi ukulevel bani hayi zikhona ezinye inkunzi ezivelayo lapho kusuke kungasakhulumi thina kusuke kukhuluma amandla akhona amanye amandla avelayo kodwa hayi lezi idididi lezi ezigcwele la konke sigujana fuck off indaba yazo lezo hayi vele ngisho la ku level 2 lezo akhonje ku level 2 lezo into nje eziphantela ukuthi umuntu sizombamba kanjani ukuze silale izidlile osigujana ke lezo idididi straight lezo kodwa zikhona inkunzi esihlangana nazo la emoyeni ngabe ngithi sihlangana nazo la emkhathini manje igama lomkhathi basuke bachaza ngenye indlela kungcono ngingathi emkhathini angithi sihlangana nazo le emoyeni mangabe sekulwelwa abantu spiritually umuntu uyalwelwa spiritually umuntu uyalwelwa lento ayisebenzi ngelukuluku uyabona ukuthi ngicela nibuye le ya video ngomhla ka5 April ngifuna ibuke kahle uzongizwa ngichaza lento khona imfihlakalo engiyivezayo lapha ya ngomhla ka5 April lo video kulonyaka 5 April 2022 khona imfihlakalo engiyivezayo ngifuna uyilande lo mfihlakalo bese uzobheka ukuthi sikuphi bese uyabona ukuthi siya kuphi
mawenze lokho uzobona noma kade ukholelwa kumina kodwa le video ngomhla 5 April izokwenza uphinde futhi ubone ukuthi ayingeke uKing Bhaka ngihamba nenkuzi malanga la ingakho ngomhla ka10 December ngizobe ngilapha ya eGoli ngobe ngiqopha imanga ngoba isi-approviwe emazulwini kwa-approve emazulwini ukuthi angihambe ngiyolekelela abantu angihambe ngiyoqinisa abantu angihambe ngiyovikela abantu angihambe ngiyo kokwenza noma yini ukuthi umuntu akwazi ukunqoba ngomhla ka10 December lapha ya ePretoria ngibonge bandla kodade wethu lapha yana abahlelayo awu lapho Miss Kubheka lapho Miss Ndlovu lapho Mrs Lukhawu lapho yabo nje I can name you ngibonge kakhulu lapho besingavumelanga ukuthi ngosha amagama abo ingakho ngisho ibongo kuphela yabo kodwa nje ngibonga kakhulu ngokuhlela kwenu eGoli ngokuhlela kwenu ngayo yonke into ngibonge nama invoice bandle kade esekuxhulana neHhovisi lami liwakhokhi iHhovisi lami lawo ma invoice lawo for revenue for everything lapha ngibonge bandla for ukuba active kweni eJohannesburg uNkulunkulu nje azanikhusele mina ke ngiyofalana efa khona all the time nonke nina nomakhandakhanda enizokwazi ukuphumelelani lapha ePretoria eSheraton Hotel from 9 ekseni koze kulamula 5 ntambama lonke lelo langa lelo mina ngilibhukhile ihotela lapho angibhukhanga ke ihholo ngibhukhe nje ama-venues awu2 okusho ukuthi osukwini olulodwa ngizoba nama-events awu2 in one yabona in one hotel eyokuqala i-events ithi wonke umuntu usikhona siyamsiza senza konke lokho eyesibili ithi bonke abantu omakhandakhanda sekuyabhekwana kanjena ingakho kuyokusiza bengabe ufika into yokuqala ufuna uyicela ufuna ucela umakhandakhanda ngoba lokho kusiza ukuthi mase siyohlangana sodwa esinomakhandakhanda sijobe sigqoke white simhlophe kodwa ngoba ngingagqokile lo na white lo kodwa ngoba ngingagqokile lo ngoba ngigqoke nzima kakhulu uyabona ngoba ngigqoke nzima kakhulu futhi uyabona so bese sibhekene ke lapho ke yilapho kobe sekwenzeka izinto ezingajwayelekile akuvumelekile ukuthi ikhamera ingene mase kukhulunywa into zasemazulwini mawusabona umuntu eshutha esashutha ikhamera bengabe uyalapha noma ethi wenzani esashutha usadlala lo muntu akakasebenzi makusakhona isidididi nje esiphithizela nekhamera ngoba uyabona mangabe usukumoya awufuneki umoya onenye inhloso ngoba lo oshuthayo usuke ungekho umoya kuyena uyayishuthela nje yena abantu engathi bazinyoni nje lana uyabona abasemoyeni abanye lo shuthayo uyayishuthela nje sidididi mhlambe futhi womile mhlambe lo muntu oshuthayo womile isminoff nje uthi akashuthe wena umfaka emsebenzini onzima kakhulu wena ujulile la uyashumayela lo cameraman uzomele nje mhlawumbe uyiqalekele nje na ugoft usuphelile egazini akeke kule nombolo hey mase userious sekusetshenzwa asingeni izidididi lapha ya ocameraman bagcina kufika imoto bagcina kushuthwa ngaphandle futhi nakhona awushuthi wonke umuntu ongenayo ngoba abantu abaphezulu abafuni ukuvela kuma camera banezathu zabo awushuthi yonke into so ucameraman kumele yazi position abantu abafuna ukushuthwa abeze kuyena eceleni abangafuni ukushuthwa angabashuthi kungavunyelelwanga ngikutshela ngeevent esuke isa open kodwa mase dilwa nomuntu kudilwa nokuphakamisa idlozi lomuntu kwehliswa amandla kuyena ayasifuneki isidididi secamera lapha asifuneki hlobo konke makusadidizela inyoni nje elophaqa abanembobo ngaphansi namateku angawazi kanjani umbala fokofo kusadlalwa lapho mase cameraman bafitha kuma event yabona kuma event labakhulu ama event awo music festival yabona ama event kuyajatshulwa imshado nani cameraman ke lapho kodwa spiritually uqhumana ngomoya uqhumana noNkulunkulu uqhumana nezidalwa khona inyoni ekuphazamisayo la isithunzi khona isithunzi esila hayi fokofo awazi lutho mfana
i-event lo yenzayo awuzile usiza abantu la uzokwenza i-event wena siqinisa kodwa ke mawenza i-event hayi ke ngeke izibe successful engekho cameraman mawenza i-event baba uyijabulisela abantu ungenayo cameraman awazi fokho lapho leyo event ngeke izingene nje emlandweni ucameraman ubalekile ngoba lento yenzayo uyayithatha izoba isikhumbuzo ngelinye ilanga kodwa ngeke uthi ufuna ngelinye ilanga izinkinga zomuntu kade sukumoya ufuna zibe isikhumbuzo sakho uthi wakwaba nezinkinga usibanibani xa ayikho lonto ayisebenzi lonto fuck off ayisebenzi lonto fuck off ayisebenzi lonto nani bo cameraman emqashwa usuzoqashwa kumuntu ethi umuntu ngiyakophilisa ngiyakokwenza u1 no2 no3 nawu lokushutha la wawusothi ukusonta kodwa uyoshutha esontweni ngisho ukusonta usonti kodwa uyoshutha esontweni asuka foko batshala mina ukingibhaka ake ngilonga ngisho nale nale mina hawu phela ngeke khona thina manje akwazi ukudlala ngabantu baba khona izinto ze show off khona izinto engezona eze show off awukwazi ukushow offer ngokuthi khona usoma business khona ipolitician esifike kuwena yathi ngicela usizo awukwazi ukushow offer leyo nto awukwazi angafika nje kwi-event kube mnandi kube nje ya uyabona kodwa manje thola yasetshenzwa sengingenwa kule session le ezobe kusetshenzwa nangu no cameraman uze wayigaxa bheka uloke eme lapha ngasemnyango xa ayikho leyo nto ne demon elilwayo ngaze ninamathele kuyena ucameraman eloke ebuza akusaqedwa kanti akusaqedwa uyayicabanga leyo nto uthi nina serious la khona inyoni lapha ngasemnyango ikade kuphela nini phela ngiqashiwe kwenye indawo asoka ngeni impatha mina la kusuke khona kukhona abantu bamakhanda awusuka imadoda igama ngoBhaka isibongo kanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile and ngifuna baza abantu ukuthi emhlabeni vele umsebenzi wami mina hayi philisa abantu into egulisa abantu kakhulu ukuswela ulwazi ungabe umdinaya umuntu ulwazi uyabona mfethu uma usacabanga ukuthi khona into ebalulekile kumuntu edlula ulwazi khohlwa baba ukunika umuntu ulwazi usukumlapha inguna phakade ingakho ngisho noma uye esikoleni uyolanda ulwazi lapho usuke wena uzihlomisa yourself inguna phakade uyazihlomisa kodwa beke wangaba nalo ulwazi ulokuthi kubhlungu la kulashwe la kubhlungu la ulashwe la kubhlungu la ulashwe la ungazi ukuthi yini lento ekugulisayo hayi uyinkinga ingakho isikhathi esiningi umuntu bengabe ezolashwa ufuna aqala hlole uma ngabe ehlola usuke efuna ulwazi ukuthi ngiguliswa yini before kulapho ngisho ngaye esibhedlela baba udokotela uqala khuluma iqala nawe akutshele akwenze counseling akwenze yonke into mangabe sekumele akusebenze ke after useyakusebenza but usekukhanselishile lento yokukhuluma iyona urule number 1 makusiza umuntu ngisho noma ungaye esikoleni baba uzofica kukhulunywa uthisha emphambi kwengane ekhuluma ngisho noma ungaye emaphoyiseni uyofica kukhulunywa negebengu sesiboshiwe sekumiwe enkantolo kukhulunywa wenziwa yonke into yabo uyofica kukhulunywa nje wonke umsebenzi baba uthi khuluma zikhona ke idididi la othi bengabe ukhuluma zicabanga ukuthi mhlambe uveza amaqiniso zimbothi seziyashayeka mase yifule ngathi ungathula hayi fokofo baba ukukhuluma ikono kuumsebenzi ngoba ngisho emsebenzini khona isikhathi sama meeting lapho kusuke kuyokhuluma khona isikhathi sama training la usuke uqeqeshwa ukukhuluma le ngininika yona i-training le ngininika yona ngiyanitraina ukuthi ningahambi nigaqela endaweni la khona nizo exploitwa training ukuthi ogadi 1 no 2 no 3 no 4 empilweni training le so umuntu othi wena angakutshela training isigebengu leso ile simpela ekade sakuxhaphaza sibona ukuthi usuyaqwasha manje bangaki nje abantu engabe balahla imali yabo egrouphini o100,000 bangaki nini nabalahla abafethu nganitshela ngathi dudu
naba nebhadi nje nifana nemndeni okwathi kuvalwa isigwebo sentambo kodwa babe abanye sebegwetshiwe ngesigwebo sentambo bathi besinda abanye kodwa bakhona ababe sebegaxele isigwebeni sentambo ninake bafethu enisindile nagcina ningangenanga egubhweni ayikho umuntu ongaqhamuka nami la azongitshela indaba yesigubhu mina khohlwa ayikho into engangayikhuluma akekho umuntu ongabhekana kanje ngoba nginolwazi olukhulu kakhulu yabo lasemhlabeni nolasezulwini sebenzi wami ukukhuluma mase ngenzani mase ngilekelela idlozi lakho mase senzani mase submita kugobela wethu uNkulunkulu ngoba ugobela wami mina uNkulunkulu gobela uNkulunkulu mina and njengoba ngiya elokhuzani ePretoria nje ngomhla ka10 December indaba ezimnandi ukuthi bo ama province amaningi aseconfirmile ukuthi nawo azokhuphuka sobe siyindawonye lapha ya zimnandi lezo zindaba ke lezo ke zimnandi ke nawe bandla nomakhandakhanda ngicela uphathe uze nawo uma kuukuthi umakhandakhanda uno partner kade uthenge wedwa njoba waqualify ukuthenga wedwa indaba ezimnandi zithi bengabe uno partner uzoveza lo nawo mase kunikeza owesibili ngo half price zonikeza owesibili makhandakhanda half price kodwa lokho ngizokwenza ngizokwenza lapha eGoli lokho unomakhandakhanda owodwa owakho ufunela nespouse sakho ngizokwenzela ngehalf price lo wespouse ngoba yindaba kubalekile ukuthi wena ube namandla nespouse sibe namandla ngoba khona izikhathi ukuthi ispouse sakho silwa iziphi emsebenzini nawe ulwa iziphi emsebenzini funa abe nomakhandakhanda wakhe wokudila nedalwa zakhe nawe mama ube nomakhandakhanda wakho ukudila nedalwa zakhe ngoba ekugcineni ngesiqamba manga njengoba nguunzama kodwa ekugcineni umkami akazalwa kanzama unedalwa zakubo so nayo uledalwa zakubo bezimbhekile nizokhumbula ukuthi isikhathi esiningi abantu besifazane bengabe kuhlola kuvele kuthiwa idlozi liphezulu wena mama ugogo wakho wakini mama okusho ukuthi njengoba ugogo wakini shuthi nawe ukumele ube nomakhandakhanda wakho ukukhuphula isidalo sobugogo wakini mama ubaba thiwa hayi wena ubaba wakho unamandla noma umkhulu wakho nobaba funa recognize lo mkhulu wakhe onamandla ngomakhandakhanda wakhe ngoba ngeke ubaba athi umama ekhuphula isidalo sobugogo sakubo nobaba uzonkashela kumama ngathi ekhuphula isakubo isidalwa uyabona akuhambi kanjalo funa isidalwa sakini nesidalwa sakababa mase ziyenziwa zibe moya munye mase kwakhiwa lo music umuzi wakhiwa ngokuthi labantu abawu2 bahlangane babe moya munye mase uyakhiwa ingakho mase kuqale ukungabi moya munye ubaba benomama sebehlukene ubaba ngaphi umama ngaphi ubaba uselala yedwa umama uselala yedwa iba khona ke inkinga la endlini izingane ziba nenkinga emsebenzini uba nenkinga emabhizinisi mase niyadrayisa nithi khona unithakathayo kanti nama ngakuhlaza nishawa yini ukuthi nina lendlini anisekho moya munye ubaba bebuka umama ubuka isitha manje umama bebuka ubaba ubuka isitha kodwa still bahleli ndawonye labantu ngoba niyathandana akuhlukaneki ivela nibe moya munye ngoba vela akuhlukaneki niyathandana ninengane nisemshadweni ibani moya munye mase nimoya munye mase niyathembeka why kumele uthembeke ingoba phela mawusuthembekile nizobe seniyathembana musukujaha ukuthenjwa kodwa ube ungathembekile thembeka bese uyathenjwa manje abantu benzani bavele benza wrong umuntu afuna ukuthenjwa kodwa deep down uyazazi yena mali fuck off yazi abantu bayabhayisisana mali deep down uyazazi ukuthi hayi angithembekile kodwa uthini igcine ngithembe kodwa angithembekile aqala lapho thembeka mase niyathembana uma ungathembekile hayi ngeke uzuthenjwe verse ngeke uthenjwe verse lapho nizolwa impi engaxazululeki ngoba ninedalwa. You can fool a human being, but you can't fool power. You can't fool isidalwa. You can't do that. You can't fool your ancestors. You can't do that. Kodwa upartner wakho awungamenza slim. Kodwa idalwa zakhe ngekuzenzeke.
inkinga ngeke sikwazi ukumtshela ngoba akakwazi ukuxhumana nazo ukuthi kwenze isilima lo sizomtshela kanjani ukuthi vele kukhuphukulaka ngokuthi vele kukhuphukulaka esithubeni vele kukhuphukulaka nje uthi luthulaka ngila uthi luthulaka ngila vele kukhuphukulaka nje yabo vele kukhuphukulaka lusuke lingazikhuphukeli lisuke likhushulwa obani idalwa zakho ngoba zibonani idalwa zibona ukuthi ukwenza isilima lo mase vele kukhuphulula kade kula bese yathini lona athi hayi wena awuvune inhliziyo encane uzabe nenhliziyo encane uthembekile yini deep down awuthembekile njengoba ungathembekile unezidalwa ezimgadile izidalwa ezibaselekayo ezikhuphuka kuyena ngoba zidinga ukuthi wena wenza ingane yabo isilima lento yenzeka in both sides yenza umuntu wesifazane yenza umuntu wesilisa this is how it goes kodwa mase kuwa kuma families kuzoqanjwa amanga ngisho sibani bani uneconsi usobani unjena kodwa deep down ayisasho indoda ukuthi hayi yena uneconsi ngiyavuma ayi kodwa nami angithembekile kuyena akasasho umakoti uthi hayi indoda yami nakuba ineconsi kodwa nami angithembekile endodeni yami kuvele kudlalwe leyo nto leyo manje kudlalwa ingqondo nje manje ingqondo ebhedana kanti beka naqala nathi deep down sibele moya muntu yabona asithembeke mase sithembekile mase siyathembana umshado wenu ingane zenu zizoba yiqenga azizoba zinhle ingane zizohlakanipha ngoba yindaba zithola into health from abazali kodwa beke nangahlangana la hayi izophuma ingane ekhubazekile endlini izophuma ingane isidakwa endlini beke nangahlangana abazali hayi izophuma ingane la izophuma ingane la eslow esikoleni ekuthi kuyafundisa iphekele yabo kube ngathi kulashwa ingane angalashwa ingane akulashwa abazali babe moya munye makulashwa abazali ingane izosinda ngoba lo hamba nize niqede imali nithi nilapha ingane kanti indaba yikho enganeni indaba ikuneni abazali hayi mawungangizwanga ke manje ngikukhombisa ukuthi uKing Bhaka upowerful kangakanani lithi ngikukhombisa yona ngiyakukhombisa nje ngiyakukhombisa nje bese kuzothi kumuntu ojabulela ukudla imali zabantu bexakekile angafuni ngikhulume lezi indaba khona indaba khona bezoxakeka abantu mabexakeka abantu bese yahamba ke yena ebashaya ke ebarobha mina ngithini ngithi fokofo mina wonke umuntu onenkinga namhlanje ngicela uyibuza umbuzo ukuthi usalala yini ekamelweni nendoda yakho mawusalala ekamelweni nisagonana yini ebusuku yes nisagonana yini ebusuku nendoda yakho uma kuukuthi kuphela isonto lonke anigonani lalela wrong loyo uma nigonana usamnyisa yini umuntu wakho ugcineni umnyisa umuntu wakho wena awutshele mina ugcine kumnyisa ngenkonzo yekamela njengoba usuna 2 months ungalali nomuntu wakho inkinga ke le iyona ke into eyinkinga lendlini why phone ithi nifuna ukuyohlola ukuthi nishawa yini nishawa ukuthi anikho moya munye la nanke nishawa ukuthi anisanyisani la yebo baba makhandakhanda uyayiqinisa imoto wenza nokungaphezulu kwalokho baba nongaphezulu kwalokho baba uzayodila ngisho nalabantu ke labe abagadlayo ingakho mina ngikhuluma ngibe free ngoba ngithembe wona makhandakhanda ngibe free lethe ngisho nje angidonsi nje la emoyeni nje sidididi ngidonsa enjulweni ngidonsa esigodlweni esikhulu bese yaqala kumuntu azothi hayi manje madoda ngicela bangimtshele bafowethu uyathanda or awuthandi ngicela ngiyoyichaza one day lento ngiyacela nibahlonipha abantu besifazane ngiyoyichaza ngeyilanga ngiyongena ngijule ukuthi kushiswa yini lokho ngicela nibahloniphe madoda abantu besifazane ngizona ngizoyichaza leyo nto ngiyofuna abangabi khona ngisazoyenza nje i-men's conference yethu nabo bonke abantu especially laba abantu bakhandakhanda ngiyonichaza ngoze nginithayimise futhi ukuthi akwenziwe njani kodwa nje okwamanje singakahlangani enzathi ekutshela yona
ngicela umhloniphe umuntu wesifazane, mhloniphe right, umhloniphe wrong enjalo. Ukhumbule wena ndoda, umqondo wakho ufuna uphindaphindeke kunomqondo womuntu wesifazane. Awendoda umqondo ufuna uphindaphindeke. Ingakho ngisho noma ungaya ejele bavele bakutshele kahle bengabe wena usabela ngokuthi uQueen waseLondon akagcwali, bavele bakufakele uthi yes wena wena ndoda awubambi inganti ukuthi uQueen ubhekelelwa wena. Uyabona yona ukuthi uQueen ubhekelela wena. Ifuna ngempela ukuthi ungabe sanje uyikhuluma, ifuna uyazi ukuthi isho ukuthini, ukuthi uQueen ubhekelelwa, akushiwe ngokumupha imali, akushiwe kancane, makuthiwa uQueen ubhekelelwa wena. Olunye udaba lolo ngiyonichazela ngelinye ilanga. Ocabanga ke mfana igebengu zazi lokho kuzothi umuntu othi uhlakaniphile lemhlabeni akazi ukuthi uQueen ubhekelelwa wena, kodwa igebengu ziyazi uQueen. Futhi isigebengu sinjani? Isigebengu sihlakaniphile kunalo muntu oyitshela uhlakaniphile. Isigebengu sihlakaniphile ngoba isigebengu sayazi lento ukuthi uQueen ubhekelelwa wena. Futhi sihlakaniphile isigebengu. Wemadoda, hey bangase nje kubuzwana ukuthi umuntu nomuntu ake kaphumela obala umuntu othi hayi king ngempela mina kade ngagcina abantu kuyekamelweni singabona amahlazo la. Kodwa abantu bathini sinenkinga lendlini, izingane this iwana nanisi, izingane azithola imisebenzi, izingane kuvalekile. Nanku umbuzo. Ninobaba nimoya munye yini? Nigcine nini ukuvakashela enkonzweni yasekamelweni? Ugcine nini ukumnyisa? Nathi impendulo awazi. Okay ke, ugcine nini ukubeka isandla makulelo? Sithi nje thasi isandla ke, ukubeka ke nje isandla. Sithi thasi noma usinda ublanket uyabona umbathe ududule, ubuye umbathe ududule, uthi uyamlunguza umazi noma ulele noma ubhekile, ugcineni nje ukubeka isandla. Wemadoda igama ngophaka isibongo hanza bathi ngihambile bathi ngibone bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udabwe yini? Ingcwele bhuqa imiza abafokazana ngotholodwa lamentshise yithuluza ngihamba ngifica ensimini uqhamuxakile kuzoshoba kusangezeka noma yini. Ngoma favuke njengedangamane ngumfoka amakhanda indlonde namakhanda amabili elisithathe lenkosazana. Lezi inkulumo zami uyathanga noma uthandi ngelinye ilanga uyozikhumbula. Ingakho ngithi ake ugijima uyobheka le yankulumo yami yangomhla ka5 April and ngomhla ka10 December ngizobe ngilapha ya ePretoria eGoli, ngizobe ngikhona. Ngifuna uwitness into eyobeyenzeka. Baba yini nginithanda njengemali. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anivikele, idlozi leli lithola amandla bese liqhubeka lagcine khona empilweni yakho, liqhubeke lagcine khona lithola amandla, lukulwele noma bethi babophile, lukulwele uze uthi uyithola imali kamakhandakhanda ufike kumina mase nami ngiyalekelela la idlozi lakho likhona, ngiphinde ngilekelele nami sesihlangene nedlozi lakho silwela wena wedwa, ngoba ngeke umbono okaNkulunkulu nowedlozi enqotshiwe khohlwa khona mina manje. Baba yini